Khehlelezi phetheleyo mpangilapha unalendo denamandla emncane abantu mandulo namanje kusesekhona zabantu Khehlelezi phetheleyo mpangilapha Wawuphilisa abantu emandulo wawuphilisa abantu emandulo inkosi impela siyavuma Khehlelezi wayivula ingqondo. Good morning South Africa, siyabingelela lapho khona. Sibingelela base Johannesburg, sibingelela base Thekwini, sibingelele zonke indawo lapha ekhona. Isikhathi sami njengamanje sigijima lapha ku 9 minutes after 4 o'clock akuseni kuvuma 103 mawusibamba lapha online. Zothi www.vumafm.co.za igama lami nguDokotela Khehlelezi phansi endabeni yaseGagasini lapha engisakaza khona ngisabaza ubukhoma endaweni yasemhlanga Rocks kuvuma 103 kushubile. It is a Monday kumhla 24 kuJanuary, Monday suphelile uJanuary, inyanga enzima isiqalekiso yaqalekiswa nasemazulwini. Abantu abaningi abayithandi lenyanga ngoba isiqalekiso. Sanona nekuseni lapha ekhona sibingelela basegoli, sibingelela baseyibhedlela, sibingelela kuma guardroom, ma security, sibingelela amaphoyisa, sibingelela yonke indawo. Bantwana besikolo njengamanje abavuka ba register siyabingelela. Njengamanje masivuka ekseni ngicela ukudumisa nabantu abaningi lapha ku numbeni at 0659337772 ake ngutshele nje usangena. Namhlanje sibheke ekuhloleni, siyahlola nje sibheke inkinga zabantu, but before sikwenze lokho ngizocela ukuthi kala before ngithandaze ngicela ukubona ujobana abazojoin inkonzo nami njengamanje ku 0659337772. Mina nomndeni wami Khehlelezi sendaweni kanjena siyakubingelela enesasiphakathi. Uzosho kanjalo nje ku voice note ungasho into eziningi, uzosho kanjalo uthi mina nomndeni wami Khehlelezi sesiphakathi isendaweni kanjena sawubona. Iphinde yadumeza izweni sihlahla somdlebe nondela mzimba betshe mfazone empahla inhliziyo zamadoda ayibomvu ndaba sathetha ndaba sanyimba nemkhonto kwazigazi ndaba ikhala amanzi dictionary ndaba ithithi umndeni. Ake sivele sifocus lapha ku WhatsApp ake ngibona abantu bengena ku 0659337972 na ku Facebook abantu ngicela baqale bangisendela ama voice note. Uhleli naye uDr K abathi bathi uDr K abanye bathi uDokotela Khehlelezi wena ngazi wena uthi umbani. Ake ngeke kuma voice note. Dr. Khehlelezi nginawe ekseni nje ngisemsebenzini ngithi Khehlelezi cela benami nomndeni wami cela umthandazo wakho usabalale ufinyelela kuzo zonke inkinga zami nomndeni wami. Ngiyabingelela mkhulu lapha e-studio. Usibusiso kantanzi lona. Ngiyacela mkhulu ukuthi ungikhululekele mkhulu ukuthi ngikwazi ukuthi konke engikufisayo empilweni ngikuphumelele. Kakhulukazi ngifisa ukugana, ngifisa ukulungiselela amasoka asekhaya. Ngifisa nomndeni wami uzwane sizwane sonke siphelele sombeni nje. Ngicela ukuthi ungikhululekele mkhulu ukuthi konke engikufisayo ngikuphumelele. Nomandumande ngibingelele mkhulu ngiphinde ngibingelele nethimba lakho lonke le-production ngibingelele noTata Ndivi. Cha mkhulu siphilile kumsomluko ngikhona la eThekwini. Uphinde ungikhulekise mkhulu ngifisa ukuthola umsebenzi khona emsakazweni ngendlela engikuthanda ngayo bawethu. Okay, uthi ufuna usiyafesa manje yewe. Mina nomndeni wami baba Khehlelezi sesivukile sinawo sibongile lo. Amen baba. Sawubona mkhulu Khehlelezi untuthu omngoni lo la eAdams ithi usathana namandla igama likaJesu. Siyabonga Mr Khehlelezi. Ndomandumane ihlahla somdlelo ngikhona ndomandumane mkhulu. Siyakuthanda mkhulu usibusise mkhulu, usibusise kuyo yonke indawo, kuzo zonke into esicelayo mkhulu. Hlale senawe mkhulu, siyakuthanda. But manje baba awushonga ukuthi ukuphi nondaba ngaba ngifuna ukwazi ukuthi ungithanda nje enye indoda yazi yangithanda bo ukuphi nendawo ake ngizwe lo. Njumani yadumeza izweni nami ndikhona. Phesha kwezilwandle Saudi ndikhona. Unganishiye emkhulekweni ube nami futhi. Siyabonga mama phesha kwezilwandle noma singazi ukuthi kuphi nendawo kodwa ke siyemthandazweni njengamanje ake sibone ukuthi emthandazweni siya kuphi.
ungenzeli favor bandla ungafoni ku WhatsApp line yethu ngoba kunabantu asebefona manje bafona ngeWhatsApp nkosi yami sula lezo inyembezo ikhalile zisencane kunenjabulo sazobhekana nayo ngizosho kanjalo lezo inyembezo ikhalile zisencane kunenjabulo ngibona injabulo kuwena I see happiness ingikhumbuza usisi lona ungikhumbuza enye inceke yalapha enkonzweni uBheshu bazomkhumbula uBheshu laphana esontweni indoda eshoyo oyizwayo ukuthi cha lesisihosha siyasho man uyasho man uBheshu uzwe kahle mayisesho kanjani uzwa sekunyakaza uke washa izolo uBheshu esontweni ayikhona besino Pastor Maxwell all the way from Pretoria ebefona isibhakasheke bona amanzi amhlophe abona izinto before into yenzeke iqala kuyena ebusuku lalela bhuti wami lalela siswami wazala weMbethee so mina ngikutshela that is why kunempepho engayenza engathi mina lempepho umaxhumanisa yey by the way ngeke ngabona laphana enkundleni zokuxhumana ko Facebook page igama lika Khehlelezi beliphethe igama lika Khehlelezi impela kuthiwa ngempela lalela ningadideki nize nidide umuntu anikhiphe esikeni lenu ezintweni zesintu ngenxa yokuthi kuneyinhloso ayibhekile yena angiphinda amazwi ami ningadideki nisuswa abantu bokufika banisuse ezintweni zenu zesintu nisuke nani ngenxa yesingisi mina ngiyinyanga mina ngumfundisi mina ngiarchbishop Siphiwo sami ngeke ngize ngisilahle isiphiwo sami ngeke ngize ngisiyeke lokho nje ngizokusho nje kunjalo nje ukuthi ke ene futhi I am a prophet ngumprofeti nje owaqala kudala ukuyenza lento angivukanga ngumprofeti into engayiphiwa ubaba uNkulunkulu emazulwini lo mthandazo Phumlani ngiyawudinga lamandla ngiyawadinga ukuba ngifike lena ngokuba izilingo zingihaqile izilingo ngiyamdinga uBheshu ngiyacela ningitholele yena ngiyawudinga lo mthandazo ngiyawudinga unkosi yami ngathi uyaqala inkathazo hayi uBheshu wena onenkinga uBheshu la khona uyena onenkinga lamandla ngiyawadinga ayikhona nazo ke mfowethu ngicela uhlale emthandazweni before leli demon lifike futhi Baba umthwaliso kusethu Jesu Kristu namhlanje siyathandaza nabala phansi kanje nawo umuntu ozale ekuseni uNkulunkulu ethokozela ngamandla kaJesu abantu phansi bhekisa ubuso bakho ngakubona yonke hamba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha uNkulunkulu ongashintsha ongaguqukiyo olondozisayela uzele awulali sikunikeza udumo uNkulunkulu wethu nenkazimulo angawakho usisabonga namhlanje okulayo phezu kwempilo yakhe ngegama likaJesu abafuna imisebenzi siyavula iminyango yayo sikhuluma ukuhlakanipha siyangikhipha usathane manje wenze enye into wena abasestation abasebenzayo ngegama likaJesu siyababiyela in Jesus mighty name amen. Siyabonga Bheshu mfowethu siyabonga kakhulu uNkulunkulu akubusise siyabonga kodwa silwa naye usathane ngenkani unamanga silwa naye ngempela yeah the devil is a lie impela Bheshu lamandla ngiyawadinga isikhathi sami sithi 6 minutes before 5 o'clock ake sinichazele emapharmacy badideka abantu badidekile kakhulu namhlanje ngasheshe ngakhumbula sikhuluma ngesigubhu esincane sikhuluma ngesigubhu esinormal kunesigubhu esincane lese ngithe mina 2400 bayadideka abantu uthatha afike umuntu esigodleni athi ngizofuna isigubhu esika 2400 hamba uye pharmacy lokho esikubize sathi thina siede nento encane esithenga ama boys khona yes lalela ububi bama boys ake sisho lento wena ekhaya bongazi ububi bama boys ukuthi mawungayifaka ngalento empuphini yangahlala empuphini lokuyisebenzisa ngekho empuphi izolala nawe hambani niye emakhemisi kaKhehlelezi laphana ngizovakasha emakhemisi nakanjani every once a week ngizovakashela emakhemisi ngibheke nje ukuthi ngiyeThekwini
ngiyovakasha eThekwini cishe kusasa ngiyangena eThekwini ngiyovakasha ekseni eThekwini laphana isikhathi ngizobe sengiseThekwini ngo8:30 ngiye eThekwini ngiyovakasha ekhemisi ngiyobusisa engiyomfica khona lokho engiyokufica ukubambile lalela ngizobusisa le nto engiyofica ibambile ekseni kanti naseMaritzburg ngiyeza ngizoza ngolesithathu ngivukele eMaritzburg ngiyovakasha khona ekhemisi kaKhehlelezi tshela umngani wakho ukuthi umkhulu uzobe khona epharmacy laphana yaseMaritzburg ekseni nje ngo8:30 ngizobe ngikhona eMaritzburg mangisuka lapho ngibheke eGoli futhi ngizovakasha ngizontshela kodwa kusasa ngiseThekwini ngiyeza emapharmacy ake sithatheni isidedele inamba abantu kungenzeka ukuthi ufuna ukuhlola namhlanje bengifuna ukwenza lokho siyaxolisa bafowethu nibonile sihlushwa incingo zethu kodwa ke kusasa na kanjani izobe seyilungile sizokwenza lokho inamba la ofuna ukuhlola umuntu awuqala uzama ioffice line because ioffice line iyona safe ukudlula zonke ithi number 087 550 1177 087 550 1177 087 550 1177 naseKapa lodumo ngiyeza ngizomemezela futhi uthi ngiza nina kungenzeka eKapa lalela ngitshele lalela ungizwe kahle eCape Town angivele ngifinalize ngikusho lokho kubeke nje kucaca eCape Town ngizoba khona ngolwesine this Thursday ngizofika eCape Town isikhathi cishe ngizofika ngabo 1:12 ekhemisi yaseCape Town niyazi ngase Hollywood laphana ngizobe ngikhona phakathi eKapa eTown ela ukuthi ngikufice usungilindile Cape Town I'm coming this Thursday ngizoba seCape Town ngizovakashela ikhemisi ngizokubusisa ekhemisi ngiyeza number mawufuna ukuhlola uthi 0721234976 0721234976 mawuse Thekwini uthi 063 051 7641 063 051 7641 063 051 7641 mina nawe sihlangane kusasa uzobe khona ungizwe mfoka mchunu sizolungisa incingo zethu sizojika izinto sizokwenza lokho Khehlelezi phetheleyo mpambi lapha unalendo denamandla emncane ngiyasabantu mandulo namanje kusesekhona Ukuzalwa Khehlelezi phetheleyo mpambi lapha Wawuphilisa abantu emandulo wawuphilisa abantu emandulo Inkosi impela siyavuma Khehlelezi wayivula ingqondo